Hawu Vumani sibari, wahlala wedwa futhi nje ubukeka ujulile. Angimele nje uhlale wedwa ngeke. Ya, ey, usisi wakho uvele wahamba noKhiya. Manje angazi ngoba ngimfonelile phela ukuthi into engizoyithini le futhi uyenzelani le nto. Nginqena nokuhlupha-ke laphana, bengimhlawumbe ulele. Cha kodwa nawe-ke Vumani ubukeka ujulile. Hayi. Nandi, sibari wami, bengingeke phela ngingajuli. Yazi ngicabanga nje ukuthi ngoba phela ngimfonelile phela uMadlamini ngathi uKhiya angawuhambi nawe yabo cause ngizosheshe ngibuye mina. Manje lento ngiyacabanga ukuthi ingabe yini inhloso kahle kahle yabo. Hawu phela sibari ngixolele nkosi yami. Mhlawumbe behambe sephuthuma futhi nje nawe uyamazi udade. Akajwayele nje ukuhamba noKhiya. Ayi. Khona yazi unephuzu ngoba akayena umuntu ocruel ngaleyo ndlela. Kusaza ngihlalise phandle. Ngiyakuzwa sibari uma kusho wena. Ya, yekela ukujula-ke phela mfethu. Mina nje awucabange kuthiwa nje nakho usufile ubulawa yi-stress. Ngizoba yini kodwa? Hawu sibari khululeka, hawu sibari ngeke ngife sibari. Hawu. Mina ngisazophila sibari. Khululeka sibari. Yabona mina ngeke ngife ngingakamshadi mina udadewenu. Phela mina naye kusamele nje ngimshade yabo ngifake indandatho kube mnandi nje nililizele lapha nonke ningosibari nithi yilililili kube mnandi nje yonke into ihambe kahle bajabule nabazali. Shada sibali. Ya sibari. Mina usisi wakho ngifuna ukudlala ngaye. Ewu, sithandwa sami. Madlamini. Yazi ngiyafa indlala mama. Ngicela phela ungenzele noma ukuya ngasethunjini nawe. Kodwa mama, Eish, sithandwa sami, ngendlela engikhathele ngayo, ish, kodwa ngizobona ukuthi ngenze njani. awu, ngingafi phela ukhona. Eish, baby, ngizobona ukuthi ndenza njani. Yazi fana ngiphuthume lapha kunani, khona into efanele-ke ndimnike zona bendimthele zona. Kodwa ngizobona ukuthi ndenza njani. Hlala kade la. Umuntu uzodlala indlala phela la. Kusho nje kunzima ukungenzela ukudla sengaze qala ngoNandi. Uyaphila kodwa mntakama? Ngiyaphila sisi wami, wena kunjani? Ngiyaphila. Ngikuphathele nathi izingubo. Oh, ungifonele phela wathi ushoda ngey'mpahla. Ngakuthengela nazi iy'mpahla ngane yamama. Ngiyabonga sisi wami. uNkulunkulu aze angibusisele wena. Ekhululeka sithandwa sami. Noba yini nje oyidingayo mntakama, ngizokuthengela nje konke okufunayo ungitshele. Yazi sonke lesikhathi ngibhizi ngiyayibuza ukuthi kanti ukuphi, kanti awusho ukuthi ngithengile iy'mpahla. Phela mngane yami bengifuna ukukujabulisa ube yi-surprise yakho. Ngithi thara nje njengomntaka wasekhaya omncane. Kodwa nathi sisi wami ngabuye ngibone noba nje ngaphandle kwakho. Ngiyabonga mngane yami. Sisi wami, bengisacela ukubuza. Uzobuzani manje? Sisi wami awusho, yini nje ongayenza ukuze umfana abone ukuthi uyamthanda? Hawu, so uyajola yini ngane yami? Hawu sisi, umbuzo nje kuphela hayi ukuthi. Hayi, akukho engingakusho sithandwa sami. Umfana umnikeza uthando, umhloniphe kuphela engingakusho kuwena. Kodwa ubhasobha abafana ngani kama. Yabona ke mntama, ungashiyi ngisho ispace esincane umfana momqomile. Hawu sisi, kanjani manje? Konke lokhu esengikutshele kona kuhlala emqondweni wakho, ungaphumi. Sengiyahamba mntama. Angisangeni nokungena la endlini. Usibaru wakho uyayithanda ngimphawule. Sengizomphatha ngibuya ngisayidrobheni. Manje awusho sisi uzobuya ngasikhathi ngifuna ungisize nge-assignment. Ungixolele mntaka uzobuya late edrobheni. Kodwa ngiyacela i-homework yakho uyicele kusibaru wakho akwenzise. Hey, engave ebukhali esikoleni lo mfana. Hayi, alright-ke sisi wami. Ewu. Ey ngaze ngafa indlala. Awusho Nandi manje uyaphi usisi wakho manje? Eyi sibari usisi wami ephuthuma la. Uwumuntu ojahe edrobheni kahle kahle nje la beze uzothatha imali sibari. Eyi yazi ngiyalingwa yazi. UMadlamini kade ucabanga ukuthi ucabanga ukuthi ngizodlani uma ehambe engangiphakelanga. Eyi. Hayi yani. Kodwa Nandi bekuzoba nani ehambe engangiphakelanga. Ayi sibari bengasakuvimbeki. Angisalambile kanje nasibari. Sibari ngathi kuyanyukela sibari. And kunyukela nje hayi indaba yokudlala. Mina ngizophuza amanzi phela. Ayi sibari umxolele usisi nkosi yami. Mhlawumbe kukhona into ebiphuthuma mhlawumbe ayithumele ekhaya. Kodwa sibari kukunanodoti sibari wami. Awu awu ngiyabonga ngiyabonga sibari. Yazi ey kufanele sibari. UMadlamini nje bengekaze awubone lo doti ke engisuse wona. Ey sibari ngiyabonga kakhulu kodwa. Kodwa sibari wami Vumani ave ungichaza. Yazi sibari usungichaza noma udla-ke manje. Kanti kade uboneni kusisi wami. Awu, usho kanje sibari. Ngoba engilambisa kodwa sibari akayiboni kodwa leyo. Eish. Ayiboni leyo nto sibari yazi mina sengiqala nje mhlambe noma nami ngikhethe wrong kusisi wakho. Yazi mina ngisazi ngempela. Kanti-ke sibari asikho isidingo sokubonga. Shuthi nje singasho ukuthi usisi wami unenhlanhla ngokuthandana nomuntu ofana nawe. Eish. Sibari ngiyakuzwa kodwa njengamanje sibari ngilambile sibari. Yabo ngendlela engilambe ngayo. Ewu. Ewu. Into ayenza kimina uMadlamini. Ngaze ngalamba. Vumani sibari, nakhe ngakwenza. Hawu, Sibari, ungilethela ukudla? Hawu sibari, angithi nje nawo usibari wami mina. Hawu, Sibari wami. Hawu ngiyabonga ngiyabonga Nandi. Ngiyabonga kodwa. Hawu bengawona ubani Sibari? Hawu. Upheka mnandi kanje Sibari? Hayibo. Kusho kunona kamnandi. Ayi uyashaya ibhonge Sibari wami. Uyabona uma kungavula i-competition Sibari ungahamba phambili Sibari uwine uphume number 1. Awu Sibari wami ngacishe ngafa. Ngiyabonga Sibari wami ngacishe ngafa. Indlala bese kunenhliziyo encane. Ngixolisa Sibari nokuthi ngikhulume kabi. Awu kodwa Sibari wami bengingafanele ngiyaxolisa Sibari. Hawu phela nawe sibari awusubonga kangaka manje. Phela wena ngathi uyakhohlwa ukuthi mina ngedwa nginendaba nawe la. Buka nje usisi uhambe nini kodwa uthe uyabuya ezokuphakela. Hawu Sibari wami usho nje hayi kodwa nami ngathi lento siqala ukungiconfuse Sibari ukuthi engahamba isikhathi esingaka ebethe uzobuya uthi ngidlani ngempela Sibari. Uzubone sibari ukuthi akanandaba na. Ngiyakucela sibari, cela ungangivaleli ngaphandle. Qede inhliziyo yakho eyami vele sengiyidedelile sibari ngayo. Nandi ayikho lula kodwa lento Nandi. Yazi sibari wami namanje ngisasho Vumani ngiyakuthanda. Uyazi nje and Madlamini mina langa. So kuya late kakhulu besisi wami. Ungigadele usibari wakho lo. Sibari, uyabona ukuthi usungowami manje. Hayi Nandi kodwa naye sengazi ukuthi ungigade. Hayi othi ngivele ngimlande. Uyabona la kokugcina. Madlamini sithando sami. Yazi hayi ngoba ngikhuluma kabi sithando sami uzozasiza usisi wakho. Khumbula ula emnyango. Mhlawumbe kungenzeka ungale endlini yakhe. Sithando sami bengicela ukuthi mhlawumbe ukumtshela ayigqoke ingubo yakhe. Khona le ngubo yakhe le ayigqokayo manje. Le kade ayigqokile nje manje. Andivumelani nawo konke uyithethayo. Awungeni ndaba wagqokani wagqokani. Usemncinci kakhulu wamntwana, sisafuna ikusasa eliqhakazile ngayo. Awuze umkhethe ebagqokeni, akulokhu akhehlekazi. Sithi esifanele ukugqoka iziketi ezide, thina sesibadala. Sithandwa sami, hayi ngoba uyazi abantu bala endaweni bangcole kabi. Angithi uyazi ukuthi abantu bala endaweni bangcole kabi sithandwa sami. Hayi angenda, awungeni nokungena kuleyo ndawo, wena uthandana nami, hayi noNandi. Hawu kodwa sithandwa sami MaDlamini. Angilwi mina hayi ngoba ngilwa nawe. Kodwa ke mhlambe noma evakashe noma one week uNandi emakhaya. Unimele, unimele bhuti. Ngeke aye ndawo, soze uyive kuyo nto yenu. Akho kwaNandi aye emakhaya. Ufuna ukuhamba ujola la emjondolo, ujola nezintombi zala emjondolo. Ngeke ngiyimele indaba yakho. Sithandwa sami khulumela phansi ukuthi uzasizwe lo muntu. Eh, nandaba noba ngangizwa kanti siyafihla yini? Sithandwa sami mina nokujola kodwa MaDlamini. Mina nokujola. Kade ngakwazi indlela yakho oyiphila Vumani. Usisi wami nje ndimbekela etheni uzomgadela wena. Mengihamba ugada wena. So ufuna ukujola Vumani? Ngiyabuza so ufuna ukujola yini? Mina nokujola MaDlamini. Mina nokujola. Andisanithembi kabi nanilungile neze neze nina bafana. MaDlamini sho kahle abafana mina ngiyindoda MaDlamini. Amadoda ke wona ke ngisho nina ke. MaDlamini uhleli nomuntu omthandayo ongamthembi. Akekho umuntu wesifazane angathembi indoda. Umuntu wesidoda oyindoda akathenjwa nokuthenjwa nje. Sawuthatha i-ID yami. Hawu MaDlamini. Hayibo, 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 hayibo. Sahamba futhi. Iyona le ID ekwenza ungiphendule kanjena. Hawu, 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 hawu. Hawu sisi wami urice kodwa phela ngisade nixakazisana noVumani. Hayi ngirathi ngane yamama. Kodwa ngiyacela ungenzele lokhu. Usibari wakho uhlele umshekho noba yinini. Ungaphali ungapheli 5 minutes ungambhekanga. Uhlele ungibhekela yena. Ungakunako konke obungizwa ngaphakathi. Cela ungenzele sho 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 ukuthi uVumani akupheli u5 minutes ungambhekanga. Ungigadele usibari wakho. Ubheke ukuthi unoba wenzani ngasikhathi sini. Ngiyakucela ungigadelana ngane yamama. Akekho omunye engamthemba phandle kwakho. Khona inkulumo engingazizwa kahle la azikhulumile. Angazi uma seyangijolela na. Kodwa-ke ngithembe wena. Konke ngizokuzwa ngawe sisi wami. Ungiphathelene ungibhekile. Yabona leli thuba leli yikade ngilifisa ngizolisebenzisa. Hey, hey MaDlamini, MaDlamini ungithatha kanjani kodwa? Hey, MaDlamini. Mina wonke. Awuncaze sibali. Sibali, ngizwile ngathi usukwenza isilwane. Uthi wena uyamjolela. Sibali mina ngayenza kanjani leyo nto Sibali ngoba nawe uyazi Sibali wami. Uyazi Sibali wami ukuthi ngithanda kanjani MaDlamini. Sibali yazi ikhanda lami hlangahlangene Sibali ngisenkingeni Sibali. Sibali, cela uphume kule nkinga ewusisi wami. Yazi Sibali. Uyabona Sibari mina ngivele ngingazi Sibari yazi umuntu ukumthanda Sibari umthanda umuntu ngenhliziyo yakhe yonke yena nje vele nje kucabangele enye into Sibari yabo Sibari mina angisazi manje nosisi wakho Sibari inkinga le ngifaka kuyona Sibari. Sibari, vele ukhohlwe inkinga zakho nosisi. Sibari, ngiyakuthanda, ngiyazi usonda nosisi wami, kodwa so ngizo-understand Sibari. Ngicela ukuba Sibari unginike uthando lwakho. Mina vele lwami sengiludedele kuwe. Sibari. Buka, Sibari, manje uthini-ke wena? Sibari, manje uthini-ke? Hawu, hawu, Sibari, userious Sibari? Sibari, userious Sibari?